Welcome to Amavenzo TV, Standard Bank Cup, Devon City 2, CS Galaxy 1. I'm joined by Felma Predika Moba Upuma Wupi. Ukwenza wakanyamakazi from Durban. Ngiyabonga Sibo. Yeah, Sibo lalela we fought. Yeah. Ngihlezi ngisho Sibo ukuthi I'm also a coach Sibo. Yes. Sibo lalela. Ibhola isithethe man phaya ma second Sibo. Sibo we fought from the first second until last second. Lalela Sibo. Amachita asebenzile Sibo. Lalela Sibo. Asebenzile amachita Sibo. So Sibo we deserve it Sibo. We deserve it Sibo. Mthole malini ngambe? 7 maroro. You're changing impilo zenu. Lalela Sibo. You're changing impilo zenu nonke. Isho njalo Sibo. Lalela Sibo. Hintonero ngomasandana. Hintonero ngomasandana. Hintonero ngomasandana. Hintonero ngomasandana. Before ngivala ngale 7 million ngizothenga abantu kwi-PSL. Kuleka wena. Angithengi umuntu kuyi-Case. Angithengi umuntu kuyi-Case. Oh lemkhona. Nakwi-Pirate angithengi umuntu. Nakwi-Sundowns angithengi umuntu. Anifuni lutho. Angithengi ubuking. Angisebenzi ngama-reject. Lalela Sibo. Amathi masegoli amenga ngabadlali bakaZulu Natal thina sifuna ukuthatha ama-rejects asegoli kodwa soma ngawo whereas i-Chiefs Pirates Sundowns bamenga ngabadlali balapha KZN why-ke thina-ke nathi asitandele Zulu